grace. And then as a result uzohamba ekumesabeni uThixo. Oh my God. Now why are we teaching like this? Ingoba lokho besikufunda last week, the kingdom. The kingdom of God is the kingdom of grace. You can't function well in the kingdom without understanding his grace. Nithini? Ukhona uamen. Awukwazi ukufunctiona embusweni kaNkuluNkulu ungawuqondi umusa wakhe. So ke the kingdom of God is the kingdom of what, bazalwane? Of grace. Umbuso womusa. Let us continue. And lo musa, le nature kaNkuluNkulu esibiza ukuthi umusa, siyibona nganthi umusa ingoba iya kubantu abangafanelekile. Umusa ubona ukuthi umusa awenzelwa abantu abafanelekile. Grace is for the unworthy. Hey Nkosi yami. Ngakhumbula lo mhlabeleli othi thina sasimelwe ukufa. Kodwa uJesu yena waba imvana eyokwenza umhlatshelo. So ke umusa, into uma kuthiwa iwumusa uyibona ngani? Ayinikezelwa abantu abafanelekile. Eyabantu who are least deserving. Yingakho ke umusa must always keep you on your knees. Ngakho phela iBhayibheli lithi uNkulunkulu he resist the pride, the proud, I mean, he resist the proud. Bese ithi but to the humble he gives grace. Kwabayithobile uyanikezela ngomusa wakhe. So ke umusa kaNkulunkulu awunikezelwa abantu abafanelekile. Owabantu who don't deserve, owabantu who are disqualified. Ingakho ke labo abakholwayo, ake sithi labo abakholwayo, sizokubuka masinyane, laba abakholwayo kuyabaphoqa ukuthi they must live their lives on their knees. Noma kungathiwa uThixo usekusebenzisa to a point where usukwazi ukuvusa abantu abafile. In fact, the more umusa kaNkulunkulu ukuphakamisa is the more down to earth you must be. But waqala wenzelwa umusa, then you puff up. Fear. Something is coming. Litheni iBhayibheli? Lithi pride comes before destruction. Umuntu uma esezowa nje ubona ngani? Yebo, it's there, it's going there, it's almost there. I wish I can prophesy ukuthi you gonna follow. Asiqhubeke masinyane. Funa makufika itekisi la ngibe ngiqedile. Number 2. Umusa wakhe noma emseni wakhe, in his grace, uNkulunkulu ulindele ukuthethelela. Angithi Jesu emseni wakhe uNkulunkulu yini alindele ukuyenza? It is why athi wozani noma thiwa zibomvu izono zakho njengegazi, uthi woza sihlale phansi sixoxe, mina ngizozihlanza zibe mhlophe njengoboya bezimvu. Ngoba emseni wakhe he is willing to forgive. Ake ngisize umzalwane onokuyibona enamaphutha amaningi. Awekho amaphutha that will exceed the grace of God. As long as wena uzibona ukuthi I have sinned. Ngoba i-repentance iqale kuyiboneni. Mina ngizoyilahla phansi le mic. I-repentance iqala kuba bazalwane. You see yourself. Immediately Immediately uyibona, then you understand ukuthi angiye esibingelelweni. Ngithi sazi isibingelelo, bazalwane, igama lisho ukuthi i-altare. Angiye esibingelelweni ngiyozilahla. That is why uDavide athi, mhla ngesaba ngiyobalekela kuphi? KuJehova. Uyayazi indawo la lungisiswa khona. So ke makuthiwa umusa kaNkulunkulu noma emseni wakhe uNkulunkulu, he's always ready to forgive. Kuchaza ukuthi bonke abonile kunendawo yesiphephelo. Nabo bonke abayibona behluleka benamaphutha kunendawo yesiphephelo, bazalwane. Ngichaza umusa la. That is why kuthiwa ke lo musa, it is sufficient for everyone. Yet not everyone is justified in his grace. Because akusibo bonke abathi uma beyibona behluleka bambone eworthy ukuthethelela izono. Bazalwane, uyabona, awukwazi ukubona uNkulunkulu eseworthy ukukunika amamiliyoni, yet awukwazi ukumbona eworthy ekuthethelela nje isono. Ngoba manje ukuthethelelwa isono, it's more expensive than ukuthi akunika imoto. Ooh. For God to forgive you of your sins, kwambiza indodana yakho. Yabo, kwambizela kanjani? Ezodila ngesono kuwe. So ke awukwazi ukumbuke worthy ukukunika ama promotions empilweni, kodwa awumbonange worthy ekuthe nje wakuvulela ikhaya, wathi izulu lami liyikhaya lakho. That is why sinabazalwane abathandaza imithandazo emikhulu, but they don't receive, ngoba they don't understand lento okuthiwa i-principle of the first. Ake sithi the principle of the first. Yeah, ilapho khona ubuka ukuthi yini eyenza lokhu kube yilokhu. Abanye bathi law first mention. So ke mawubona abazalwane bethandaza, "Lord, give me a car. Lord, give me a house. Hey, in the name of Jesus, Lord, I pray." Reba shaka baza. Ngoba uvutha kangaka, i-conviction yakho ekutheni my sins are forgiven ingakanani yona? Ngoba i-peace ekuhambeni noThixo iqala lapho, ukuthi my sins are forgiven. Khona izinto engezahlangana zalokhu kuphila, but khona into engenza ngilale ebusuku, I'm in the right standing with God. Yabona, ukukholwa kwakho, until kwakhiwe in that aspect, you will struggle to receive from God ey'ntweni zokuphila okuqhubekayo. You will struggle. Into okumele ibe i-value kuwe, okumele ibe i-priority kuwe, ukumbona ekuhlanza izono zakho, ukumbona ekususa from the kingdom of darkness and translate you to the kingdom of his dear son, the kingdom of light. Until your heart, until inhliziyo yakho i-prioritize such, uzokuthola kunzima to receive from God. In fact, ngeke uyibone into oyenzelwe. Oh God, tshela makhelwane, ngeke uyibone, ngeke uyibone. Nangizokutshela isimanga ukuthi yini enza ukuthi ngihlale nginawo 10 rand wesinkwa. Ngibuka amanxeba akhe more than isibusiso, bese amanxeba akhe eba yi-ATM, athi chu. Ni right? Angisho ukuthi nibuke la, nizozwa masenibuka. Mina ukubuka isiphambano, ukumbukelenga, ikona okunginika zonke izidingo zokuphila kwami. Ukumbuka nje engumsindisi, ngoba isono besifuna ukungiphuca yonke lento. Bazalwane, impilo engenaNkulunkulu. Ibifuna ukucorrupta indlela yami. But yena wafika esiphambanweni. Wafika eqheliswe ngomusa nangani bazalwane? Nange kusho ukuthi impilo yami is made up of two pillars. Grace, truth. That is why even the devil akakwazi ukutemperisha nempilo yami as he wants to. He can try, but he will always fail because there is a pillar of truth in him. So whenever he comes with lies, le pillar yeqiniso, it always opposes amanga akhe. Angithi uyayibona ke lento ukuthi hamba kanye. Ungahlulwa inyanga nezangoma, ziyazazi insika. Uthi hayi mase ngikhothele izinsika ezimbili ngeke bangenze lutho. Kodwa umzalwane akayazi lento. Kumele uzazi izinsila zakini ezulwini ukuthi wena you are made up of two pillars, the pillar of truth, the pillar of what? Of grace. IGrace isuke ithi iGrace iyakukhumbuza ukuthi bengingafanele. Hallelujah. IGrace ikukhumbuza ukuthini? Ya bekungafanele. So as a result of usuyabona ukuthi ipresence yegrace it keeps you humble. Ngoba every time uThixo ekwenzela umusa, umusa kumele ucommunicate enhlizweni yakho ukuthi ukuba khona kwami isikhumbuzo ukuthi bekungangifanele. Eh. So makukhona okuhle okwenzakalayo empilweni yami, icredit ayizi kimi. Engixoxa lapha nomzalwane ekuseni sijika ngapha masinyane eMaritzburg ngithi kuye khona khona iminister of God ebesiyilalela icula. Ngithi mina uyambona nje lo mzalwane nansi into eyamshaya phakathi kwezinye izinto. When people are singing praises to you, funda ukufaka ovolo la. Eh, every time bekuncoma bethe uyaphusha, faka uvolo la. Ngoba ayikho into engiyiphushayo. Eh, ayikho. Musa. Musa. So ke umusa uyakukhumbuza ukuthi how weak you are and how dire is your situation to a point where you need God every minute. Umusa uyisikhumbuzo nje ukuthi on your own ngeke, you need God. Umusa. Angithi uyabona since sikhulume ngomusa uyabona ukuthi asikasifaki isono la. Ehe uyabona? Usa listen bazalwane. Ish. Phela uSathane kumele sazi ukuthi use use usenalo ipulpit emabandleni. Akadingi ukulwisa lonke iqiniso 100%. Uyaliyeka likhulunywe but malifika nje ku 95% iqiniso bese ethi nje ngizofaka ngidinga nje u5%. So the half truth is not true. Noma lingawu 95% once kwaba no 5% wamanga that is no longer a truth. Truth is 100%. So ke uSathane ufika wasiyeka sashumayela umusa sashumayela umusa wasefaka ubuthakathaka kithi. Uthe mayesebona ubuthakathaka sebungene kahle bathi khaxa. Bese athi hayi phela ngithi iBhayibheli lithi. Bese efake yakhe itology eyabona umfundisi. Afake yakhe itology kubefundisi. Bese abafundisi mabeshumayela emabandleni bethi umusa owokuthi mawuyisitabane nje qhubeka ube yisitabane. Yabo. Kanti umusa uthi asize. Asingene ngoba igazi lakhe vele asize. Kodwa masifika la it can't remain the same. Yamele indoda iphinde ibe indoda. Owesifazana aphinde abe yini? Ahambe jaha amanye amantombazana. But our modern day preachers, they say come as you are. Then after, remain as you are. From there, bese kulandwa the authoritative scriptures. zifuna ukutwistwa uku-accommodate abantu abangafuni ukuphenduka. Kanti the very same grace ekufakile under the blood, it carries power again ukuguqula ekuhlulekeni kwakho until ube yilento uThixo ayifunayo. We won't judge you, but we will stand on the truth. We will teach the truth. Manje modern day preachers, they say come as you are. Then uma bese kuthiwa no, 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 Jesus has done the job. uNkulunkulu mayebuka uJesu ubuka wena. Ubona iningi inkunzi esihogo eyikhohliswayo. Cha, mtsheni makhelwane, kuyaphendukwa nje, kuyaphenduka. Eh, kuyaphenduka. Unkonko nje ubiyeke, phenduke. Yabona. Amanga wenze njani? Ubuqili wenze njani? Ukuthanda izinto wenze njani? Sithe last week, sithe starve that thing, starve it. Gradually it will die. Just starve it. Godla, godla ukudla, ulambise lento. Ngoba right. Ake siphinde sithi umusa ke bazalwane. So ke umusa udama usikhumbuza ukuthi you need God on your own, ngeke uyenze le. Saphinde sabona ukuthi umusa uchaza ukuthi God is willing to do what, bazalwane? To forgive. God is ready to forgive. He nikhona bazalwane? Lento ukuthi uNkulunkulu is willing to go to forgive isitshela ukuthi uNkulunkulu is aware of our shortcomings. Nikhona? uNkulunkulu uaware of ubuthakathaka bethu nokwehluleka kwethu. But akakupromote at the same time. Ish. Uyangizwa ndodakazi? Ehhe. uNkulunkulu is aware of our weaknesses. But i-awareness yakhe ayisho ukuthi uyakupromote. Two, akusho futhi ukuthi uzoku-accommodate. Kunokuthi aku-accommodate, he wants to give you grace and power to repent from there. Bazalwane, i-grace akusiyo i-grace ingekho i-repentance. Yeah, mhlawumbe ngubeke kanjalo. I-grace can never be i-grace until kube khona what? I-grace ishadile ne-repentance. Where there is grace, there must be repentance. Okay, ake siyomfunda uTitus 2. Ake siyomfunda uTitus 2. Asimfunde okungcono, Titus chapter 2. Ngoba manje kungazathi mina lento engiyikhuluma. Titus chapter 2. NgesiZulu bani uThithu? Ah. Are we learning? Bangakase begunywe uDecember. Thou shalt not lie. We're in the house of the Lord. Okay. Ngicela ukufunda bazalwane. Let us look at verse number 11. Titus chapter 2 verse number 11. Ngikulento ethi where there is grace kumele kube nani mntakamabaso? There must be repentance. I-grace enga promote repentance akuyona i-grace kaNkuluNkulu. It's the counterfeit grace from the devil to keep you in sin until you lose your life for eternity. But the grace of God will push you. The grace of God will promote repentance kuwe. Let us read. Titus chapter 2. Let us look at verse number 11. For the grace of God that brings salvation. Oh, lo musa futhi wenze njani bazalwane? It brings, it introduces is salvation unto us. So the grace of God that brings salvation has appeared to all men. Ake sithi to all men. Yes, lo musa wa uvelile ubonakale kubantu bonke. Verse number 12. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions and to live self-controlled, upright, godly lives in the present age. Version bani oyiphethe lapho ntombi? In English bani? Standard. Yini leyo? Standard. Mfundisi yini lapho? Umfundisi ngicela usifundele uverse 12. Uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa. Yini esifundisayo bazalwane? Umusa. Umusa uyasifundisa ukuthi senze njani? Si sidele impilo makuthiwa ngiyayi-amplify. Sidele impilo yokwenze njani? Yokungakholwa. Impilo yenzondo, impilo yokungakholwa. Hayi bazo angithi manje uamen ngiyawubona manje uthi angithi ke manje impilo yamagqubu impilo yani? Impilo yenkani nokungakhuzeki impilo yani? I-pride impilo yani? Amanga impilo yani? Phuza utshwala impilo yani? Lala ungashadile impilo yani? So kuthiwa lo musa ke uyasifundisa ukuthi siyidele impilo yokungakholwa. Yini esifundisayo bazalwane? Umusa yisho what this grace teach is. Ah uyafundisa lo musa. Okay baba qhubeka. Nezinkanuko zezwe. Hayi bo, lo musa usifundisa ukuthi sidele impilo yokungakholwa. 2 sidele nani bazalwane? Ngoba kuyi festive nje. Inkanuko zezwe uyibona kahle in this time of the year. Moya ongcwele ngicela ukungayisho le. Mawufuna ukubona izinkanuko zezwe, buka ukuthi abantu bayiphethe kanjani kulesikhathi sonyaka. Nangu ndodakazi lapha uDr Mabaso uzokutshela ukuthi njoba kulezi ikhathi lapha e-casualty kwenzakalani. And abantu same time bayavuna impilo yokuphila ukungakholwa. Same time baningi abazongcwatshwa kulesikhathi sonyaka. Bangcwatshiswa ukuthini bazalwane? Impilo yokungakholwa. Ngoba impilo yokukholwa izokufundisa ukuthi ngoba benemoya esese, their spirits are high. Wena njengoba ukholwa yithuba lokuthi uhlale noThixo, thengisisa isikhathi makunje because days are evil. But impilo yokungakholwa ithi bhiyoza nawe. Nize nigayidele emabridgini ngey'moto bekuphunywa apha ebusuku. Cabanga nje ubufaka iweave ufa ungasayifakile kusele ikawosi lapha ekhanda. Ubufaka iweave umuhle kodwa uma ufe ebridgini imoto ifahlaka lapha ufe sekusele ikawosi ekhanda. Siyam. Nihambe ngokuqonda nangokulunga nangokumesaba uNkulunkulu. Nihambe ngokuqonda nangokulunga. Three things: ukuqonda, ukulunga, nani bazalwane? Nokumesaba. Khumbula ngithe uNkulunkulu ukuze umesabe, understand i-end goal ye-grace. Musuku-excitwa yi-grace from i-introductory point. Buka isiphetho segrace ukuthi le grace imhla kuthiwa iyavalwa kuzovelani, then ke uzosithola isizathu sokumesaba uThixo nokuthi umusa wakhe uwusebenzise ngokufanelekile to your advantage. Lo mbhedeshe esiwufunda la bengikuphrovela ukuthi grace without i-company ye-repentance, it's a counterfeit grace. Because kuthiwa lo musa wenze njani bazalwane? Uyasifundisa ukuthi siyidele ukungakholwa, siyidele impilo yokungakholwa. 2 sithi escape ukuphila ngokwey'nkanuko zezwe. 3 sihambe ngani? Ngokuqonda, Ukumesaba uNkulunkulu lokho kwesithathu futhi. Lokho enikushoyo, angithi uyayibona indaba. Angithi niyangizwa bazalwane ukuthi ngithini kini. Yeah. So igrace engaphelezelwa ivangeli lokuphenduka. Hayi, yizwa nje umusa mawufika. Okay, khona indoda eyafika kuqala before umusa. Yathi qondisani imikhondo yenu ngokuba umbuso usendleleni. Uthe mawusufika umusa in a form of a person because grace is a person. Uthe mawusufika umusa in a form of a person wa na nawo umusa wathi repent for the kingdom has come. Umusa nje mawuvula umlomo uthi abantu abaphenduke. So ke wonjani lo wakho umusa othi come as you are and continue to live as you are. Wonjani lo musa? It's not the grace from God, but it is a counterfeit. Yini counterfeit? Yinto ekhandiwe ethi ayicishe ifane naleya ngempela kodwa yona izokwenza okuhlukile kunalokhu kwangempela. Hayi counterfeit ke leyo. Iqhamukephi i-counterfeit? Ingoba uSathane useyalithola ipulpit emabandleni. Ulithole kanjani? Uthe izinceku aziphile anyhow. Izinceku zamanje ezishadisa abantu bobulili obubodwa. Izinceku zamanje ezishada amakhosikazi nga-3 nga-4. Ngapha izwi lithe nje indoda ibe mfazi eh siyamukela ubaba ofikile ngoba uhlatshwe yivangeli esewathathile amaflower akhe awu-4 awu-5 futhi unelungelo lokuza nawo lamaflower akhe enkonzweni futhi uma efika sowahlonipha siwabingelele sibingelela umamkhulu ize soshaya ezansi but naye ngoba selimhlabile ivangeli akasenalungelo lokuphinda aqhubeka athathe omunye usegcinile la Mlamuni ngashuma kanje wawisa izinto ufuna isithembu nomfana. Akhuluma ngesithembu kwanyakaza i-keyboard. Ake sithi counterfeit grace. Uyabona ke i-counterfeit grace mamunsusha iyona leyenza ukuthi abantu bethi kumele bangene embusweni and enjoy the benefits of the kingdom but bayithole be disqualified because bathole a counterfeit grace le ethi uyaqhubeka nje uhudule amathini ezono zakho Yabazwane ngiyakutshela uma seqhubeka nalento yaleli vangeli lomuso ongagcini ngiyakutshela so so sotunyiselwa yidakwa la khonto ezokwenzeka One day I said to God, the day I fail to maintain holiness ebandleni, ngicela ungithathe. Ngoba ayikho into engizobe ngisayishumayela. Angizobe ngishumayela? Ayikho bazalwane. So nje I told him ukuthi baba ngiyacela the day ubona ukuthi sengi rebellious I can no longer maintain i standard senkazimulo yakho la endlini. Please do me a favor kill me and take me home. Yes I told him kill me. Yeah, uyobona ungithatha kanjani but take me because lokho ozobe ungithumele kona kuzobe kungasenze angazi noma niyayifunda nibazalwane lento le Aniboziphi isikhathi masiqeda niyishuthe ufike uyifunde kahle ekhaya uzobona ukuthi why oh umfundisi that's why ubesho kanje. Yeah. Because le vision le this vision was given to me le section 1 ehontshini kuforum ekamereni elincane kwakusebusuku iy'ntatha ngivuka kungo-one nganikwa le vision ngabhala nje ngangizwa ukuthi umongcwele bhala uthi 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 Ngayenza yonke, ngangiyenza ngiyi-one lento ngitshela lokhu ubhala ukuthi la bhala ukuthi uthi uthi. Akuqhamukanga eChad, akuqhamukanga eBible College. Ngangakayazi ukuthi iBible College into enjani, nginikwa lezi zinto. Scripture by scripture ngcwele hamba ufunda leli verse. This is for the. So keep this. This is what you need to do. So ke the day kwalahleka isovereignty yobungcwele bukaThixo kuleli bandla, uyasaxoxana, take me, ngoba kuyobe kuchaza ukuthi I have failed what you have sent me for. Yabo, ibandla libi ngcono ngoba line worship team e-right, linesakhiwo li hayi bazalwane, into hayi khehla, into eyenza ibandla libe ibandla ukugcina in nature kaNkuluNkulu iphila phakathi kwebandla. And that takes so much work, it takes so much commitment, yabo. Ngakho nje ngingadinga ebipolar eduze kwami, angifune ebipolar lapha, angiyidingi nje ibipolar eduze kwami. Anyembe, angiyidingi ibipolar. Asibhale phansi obazali, kumningi umsebenzi, asibhale lokhu, bengiyoshaya isikhathi ngiqedile. Now, ukuze uqonde kahle umusa kaNkuluNkulu, kumele ukwazi ukubuyela emumva uyobheka ukuthi before Christ or without Christ nganginjani. Yabo, angithi uyangizwa, sithandwa sami? Aha, ukuze uqonde umusa, angeke umane uqonde magically, kumele ukwazi ukureversa uyobuka impilo yakho ukuthi before uKristu baba uNkosi afike empilweni yami, be ngokaNkuluNkulu bengumuntu onjani. Then ke uzoyivaluisha lento yomusa, uzoyinika izinga, uzoyithathela phezulu into yomusa, ngoba manje sekuno before no after. So ke mawufuna ukuqonda umusa kaNkuluNkulu, buka ibefore, hlehla uyothi before. Yoba ngisho ukuthi mina ikhona ikhokho zami ezafika la ngiyicinga ukuthi hayibo, umuntu lo noma kwenzakalani namhlanje, Jehova. Hey, bazizwa ngisho begqoka esibukweni baba, ngiyakutshela mina, bayayibhaza, bayayifonela, ngoba manje khona lento umusa ofike wenze njani yase kuno before no after. So ke for you to understand ukuthi what has grace done for me, for my life, kumele uhlehle ubuku before, yabo. Khona zajika seyibhaye nama suicide notes. Uneka sitshele ithina nje saziyo, ngoba ke asiceli ukwazi, sivele sazi. Number 1, sibuka ke ngokaNkuluNkulu ukuthi benginjani before Christ came. Izwi liyamveza ukuthi umuntu ubenjani, usuzo-adda kwakho ke now. Yo, usuzowenza your own research about your own life, but lokho esizokubuka la, sizokubuka ngokwehlo likaNkuluNkulu, ukuthi ngokaNkuluNkulu what we were like before igrace reached our shores. Number 1, we were born in sin. Ingakho wonke umuntu ozelwe ngowesifazane emhlabeni, as ekhula unesikweletu sokufika la khona emukela uJesu. Akekho umuntu ozale esindisiwe, akekho. Every man must come to a point where they make a personal decision to receive Jesus as Lord, ngoba as long uzelwe ngowesifazane, you are a sinner. Ingakho uma kuzofika uJesu kwadinga ukuthi isystem yokuzalwa komuntu ibe twisted. A virgin shall be with child without sleeping with any man. Kwakubypasswa lento yokuthi wonke ozelwe ngowesifazane uyini, ngoba uphuma endodeni eyisono. Ingakho abanye bethu we are fighting izimpi zegazi lo baba bethu wayeyiso kubaba. Akunendaba ukuthi intombi isona, sinendaba ukuthi uyintombazane, sikuphendula isifebe khona lapho, khona lapho usho nabafana abaningi khona lapho. Usuqoma lo nalo, akusavumi ukuthi naye umnqabe. Ngisasoxoxa, nizabona senze njani.